Njengoba nazi ukuthi ulindiwe nalesiyoyo sakho Nkonzi. Sebondliwa phela lo 350 kahulumeni. Kodwa ke mase nohlanganisa kwenza u7. Lol. Lokho kuchaza ukuthi ithina ke manje abaphathi osomaqhuzu bala kwamasho. Lol. Bokuthi ke futhi khona onenkinga. Sizocela ukuthi njengamanje ashaye ishwapha sakhe. Hayi, ngiyathemba ukuthi sibona ngasolinye. Kodwa lalelani labafana. Mangabe uNkonzi ezofika ezolambela la ekhaya njengabanye. Ngicela nimfake inhlamvu niyezwa. Ngcono siyazwana. Igeja ke leli lizoba umphathweni omusha.